wena uzongimela kanjani inkinga unayo ingoma inkinga unayo ingoma iyaqhaka mfana wami iyaqhaka yami ingoma kuyophela upapa lokho wena uzongimela kanjani inkinga unayo ingoma inkinga unayo ingoma iyaqhaka mfana wami iyaqhaka yami ingoma kuyophela upapa lokho wena uzongimela kanjani. Mina ngiyoba yini olelizobisule izandla zami zithwele igazi sengahlala ngiphethe isibhamu ngazi mina ngiyoba yini olelizobisule izandla zami zithwele igazi sengahlala ngiphethe isibhamu ngazi mina ngiyoba yini olelizobisule izandla zami zithwele igazi sengahlala ngiphethe isibhamu inhliziyo yami ngamazondo awusho ukuthi nginesono nangisaphila kulelizwe ngihlala ngiphethe isibhamu inhliziyo yami ngamazondo awusho ukuthi nginesono nangisaphila kulelizwe ngihlala ngiphethe isibhamu inhliziyo yami ngamasondo amakhulu awusho ukuthi nginesono bazali bami basemeleni bana bami basemeleni awusho ukuthi bayolala benile nazana ngichithe phansi bazali bami basemeleni mafethu basemeleni awusho ukuthi bayolala benile nazana ngichithe phansi ngazi mina ngiyoba yini olelizobisule izandla zami zithwele igazi sengahlala ngiphethe isibhamu idlalisuthi lelikhulumayo ngisiza Mphoza uphathi kaNongoma angizokwazi kakhulu ngoba ngilapha nje ngizokwethula iCD yedlalisuthi cishe nje ngizochaza kancane nje kafushane nje le album izobe inengoma eziyishumi eshisa kakhulu cishe mhlawumbe khona ama track lapho uzothola khona ngifitshashe umuntu efika uthi mawuthi futhi uyagula uthola ngifitshashe igwama elihle cishe futhi ngifitshashe noDazen Mphoza mangaphosisi bese bafuthi ngithanda ukuxosela kakhulu kunabanye abaculi futhi mangaphosisa abathathu ebengihlela ukuthi ngisebenze nabo sisebenzile nabo kodwa ngenkinga ethileke zabaculi ngenze ngichaze la ngeke besatholakala kulesi simo abisikhulumile ngiyochaza ngabe sengicela futhi okunye bafuthi ngithanda ukudlulisa ukuthi le album le njengoba izophuma izogcwala umhlaba wonke ezitolo izotholakala mhla 29 November ngoba cishe kulolo viki sibe sikaMayimayi siyethula vele kabanzi ngizoveza abantu engisebenze nabo kule album labo ngicabanga ukuthi kube uPhuthi Uvuma engisebenze nabo Basket mangaphosisi bese kuthi ku-keyboard ngisebenze no-JJ Mfowambo Thuma then ngabuya kuNkostina ngazothi uThami Kelundlela uNkostina wayidlala uGatseni esigingeni-ke ngeke ngihande kakhulu ngoba ngiyidlalele mina bafuthi ngidlalela isiginci then ngase ngiproducer nguye uGatseni wangenzela ideski ngarekhoda i-tasting bafuthi ngamosha isikhathi le-album kanizothola kuzo zonke lezo music ngicela ukuthi ngabe siphumile bafuthi niyibofezele ekuthenini niyithenge ngamandla i-album yami yokuqala cishe yedlalisuthi ngingaqala kanjani ukucula ngicishe sekunama-album amabili eqenjini labakaNongoma mangaphosisi anginjalo futhi ya cishe asemabili because abakaNongoma baqhuma isibhamu sagcina ngethini ngoba lomthakazo manje sengiphuma ikhaya ledlalisuthi ngizoqala iqembu elisha ledlalisuthi bafuthi elizophuma lokho kungasho ukuthi abakaNongoma sebefile
yabo bafowethu ningizwe kahle la ngiyabonga bafowethu angizokwanda kakhulu kule promo le ngathi mhlawumbe sengagadla ukuthi kanjani okunye bafowethu uma singabaculi sifunda ukuyithanda sigeze bafowethu ukuze abalandeli bezosithanda ngiyabonga